Ezithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngophelelani Mncube osesithombeni waseNkhandla ocela ukufundiswa umalume wakhe uMzamo Mbatha owanyamalala ngo1999. uRakhakhane John Linong waseNorthwest ufuna ubaba wakhe osesithombeni uMzwandile Petros Shabalala waseSoweto. Kanti uVictor Manci wase-Eldorado Park ufuna indodana yakhe esesithombeni uSoyiso Mdladla noma Nyamazane agcinana naye ngo2014 eFreedom Park. Bese kuthi uSiphiwe Radebe wasePretoria afune ubaba wakhe osesithombeni uAdam Mputle agcinana naye kudala. uNonhlanhla Catherine Nkosi osesithombeni wase-Alexander ucela ukufundiswa umama wakhe uDora Dlomo owanyamalala kudala. Kanti uMathapelo Mayimane nomfowabo baseRustenburg bafuna ubaba wabo osesithombeni uManiki Yan Siyakhosing owanyamalala ngo1996 elibangise emsebenzini. uLebogang Mayisa waseNelspruit ufuna umama wakhe osesithombeni uThembelihle Confidence Mkhabela owanyamalala ngo2004 eya ePretoria. Bese kuthi uJabulane Ntokozo Nala osesithombeni waseMandeni afuna umama wakhe uThobekile Shabalala waseTranskei owanyamalala ngo1985. Mbukeli lapha esithombeni sinompe Zakaria Sinokwane wasiDidier ocela ukufundisa izihlobo zakhe zaseLesotho adukela nazo kudala amagama abo ngo Mameki, Allen, Marayile, Ana noMukwatsi Sinokwane. uZibuyile Nkebesi Mkhulise osesithombeni wasempendle ufuna umama wakhe uNtomfuthi Mkhulise wanyamalala kudala eMgungundlovu lapho wayesebenza khona. Bese kuthi uLungile Ngcobo wasePietermaritzburg afuna ubaba wakhe osesithombeni uVulindlela Welcome Ngcobo owanyamalala ngo1996. uNkululeko Johnson Nyiki osesithombeni waseDumbe ufuna udadewabo uSindiswa Florence Nyiki waseQueenstown agcinana naye kudala. Kanti noGodfrey Emiyone Sireo waseRustenburg ufuna udadewabo osesithombeni uKilebukhile Rina Sireo owanyamalala ngo2008 ukhonjwa ngapha ngaseMpumalanga. uBateng Liqola osesithombeni waseSoweto ufuna ubaba wakhe uSteve Baloyi wasevenda onezingane ezingo Zwidofela noKhenny. Mbukelo mothandekayo sivala ngoPhumaphi Shandu osesithombeni wasempangeni ocela ukufundiswa indodana yakhe uBheka Bona Khumalo eyanyamalala ngo1993 ilibhekise kwaNdongazi yaDuma Mntanami wendele phino eGoli.